Khumalo. Ngicela uvele. Hayibo Nkosi yami. Angizwa bhuti. Sipho Khumalo. Yebo yena usipha ngani mhlawumbe uyamazi. Ngiyamazi kodwa angazi usengabe ezokwenzani la bhuti akazi. Okay, ngicela uqinisekisa lo Khumalo uyena usisi eso yebo yena. Angabe efuna nje la angazi ngempela Nkosi yami. Ungakutshela uma ngami. Ungachazela uma ngoba. Akasatshele lutho. Sondela la namntana ngikhakhe ngiyajabula ukubona. Hayi sondela mntana ngeke ngiyenze lutho uzohaga nje phela. Hayi ngamkhawula nje kuphela. Khawula ubaba. Ngiyabonga usukhulile. Khawula nje kuphela. Uyafunda? Yebo ngiyafunda. Mntanami kwenzeka ke iphutha mntanami la. Indaba umuntu endlela esebenza ngayo ihamba amaso. Ngashiya uma wakho noma ngamshiya ke ngaqondile kodwa ke ngizamile ukukufuna. Naye ngilifuna nobabili ngoba wayevele ngangazi ukuthi ngimshiye ithwele uyabona. Uyezwa mntanami. Ngicela ukuthi konke bekwenzeka kwamaphutha ngani yami ungixolele siqale impilo kabusha siye phambili ngoba bengikufisa ukuthi ngikubone mangakubonanga sengiyohamba lophunzi ijeke la kuthiwa walala khona. Sanibonani babukeli be-Inyoni TV. Igama lami nguSipho wakaKhumalo. Ngidabuka eMlazi kwaEle. Ngokusebenza ke ngathola umsebenzi le eMpumalanga ngidrive ama truck. Uma ngihamba ke ngiya eMpumalanga ngahamba ke nesinqanda mathe sami ngoba sasanda qeda esikoleni naso sifuna amadlela akuhlaza. So ukuthi ke ngathi ngeke ngishiye ngoba phela uwona umndeni wami lo uyena umuntu engazi ukuthi ngiyophephela kuyena naye aphephele kumina. Egcina usuku kufuneka bonkosikazi wala komdungwa. Uma kwenzeka masifika ngalena ke zangigapha izinto njengendoda. Ngalingeka lapha kanti ngilingeka kumuntu osifazana ongathembekile. Lokho sengizokubona umuntu osifazane lo wami umbali esehambile umbali eGumede esebebalekile babaleli KZN. Ngafika nje kushaya ikhala ibhungane ngasekho umuntu. Ngesenzo ke senziwa ilo wesifazane ke engase ngimtholile sehambe yomlwisa ekubeni ekhala ekhulelo. Wamliswa nje bemliswa nangeyichitho into ebesenzeka nange physically nje ngibuye mhlambe enama bruises nje olovu buso. So wase decide ukuthi ayingeka imele lento mangibuka wahamba angimgxeke ukuthi wahamba lana. Manje ngizamile ke umfuna ngamfuna yonke ama shows akhona ku TV. Ngamfuna zonke inyanga abanye izinyanga zithi wafa nengane. Yabo nje kuningi abade bekhuluma kodwa ngangaphela moya ngoba ngiyazi ukuthi umzimba wakhe igazi lakhe namathambo engane yami nawakhe obuzwa kumina ngoba ngaba thatha la KZN nganyuka nawo sayiMpumalanga. So sekutheke ngenhlanhla enkulu umunye umngane wami wangitshena ngeInyoni TV. Ngabhalela kuInyoni TV ke hayi ngalokho bengi-interviewa ke ogcina usuku ngithola isurprise esimangaliso ensuku last week makuthiwa angigibele eMpumalanga sihlangane eWest Street ngathi mina sohlangana esitolo esithize savumelana ngathi mina kwaPhepha khona uPhepha lapha ku Street eThekwini. Njengamanje ngijabule ngoba enhlizweni yami nginama mixed feelings ukuthi angazi njengoba sizosuka la siyombheka la ethu utholakale khona lapho kundengisa ukuthi ngizofika isimo sambe kanjani kodwa ke konke kuzokwenzeka ngicabanga ukuthi uNkulunkulu uzobemba phambili ngiyabonga. Mbukelo weNyoni TV. iNyoni TV izokwethulela umsebenzi wayo omusha sha ku-2026. Ungabe uyashada, uyemula, uyembesa noma umkhehlo kanjalo neminye imicimbi enhlobonhlobo. iNyoni TV isizokwazi ukuthi izokulekelela ekwenzeleni lo msebenzi ube muhle. Nanka amazwibela.
Yebo. Siyaphila njani? Ngisiza ngani? Sisi igama lami nguMalandela. Manje aphume amakhamera ke. Cha, wesisi kunodaba esihamba ngalo. So iNyoni TV isebenza ngokuthi iyayixhumanisa umuntu uma uthi khona umuntu mhlawumbe okudingayo. Iyayixhumanise lowo muntu nalowo uma mhlawumbe bengasathulanga. Kunobhuti esihamba naye kuthiwa uSipho Khumalo. Sipho Khumalo. Ngicela uvele. Hayibo Nkosi yami. Angizwa bhuti. Sipho Khumalo. Yebo yena uSipho ngano mhlawumbe uyamazi. Ngiyamazi kodwa angazi usengabe ezokwenzani la bhuti akazi. Okay, ngicela uqinisekisa lo Khumalo uyena usisi yebo. Angabe efuna nje la angazi ngempela Nkosi yami. Angani noma mhlawumbe usisi bengasingenisani ngaphakathi ukuze lembuzo ozibuza wona njengamanje. Naye angene la. Yebo sisi lokho ukucela ukuze lembuzo ozibuzayo namanje sikwazi mhlawumbe sicacise ngaphakathi ngoba kunomakhelwane njalo mhlawumbe nathi asithanda ukuthi webhuti yazi ngimatasa la bengithi ngiyahamba kodwa ke kulungile. Ake ngizwe ukuthi ngithi. Engathi ngiyangisheshisela ke ngoba ngiyahamba. Ungangena kamera wami la. Ngiyaphila sisi. Siyaphila bhuti. Lona udaba esihamba ngalo namhlanje angicabangi ukuthi aliluhle kahle ngoba ubhuti uSipho oke wasilandisa. Uma esilandisa engazi ukuthi umuntu osaba nesikhathi mhlawumbe enadlukela. Yabona nje mina bhuti angifuna nokuyikhuluma indaba yakhe. Angazi nokuthi uqhamukapi. Ingoba kwenze njani eqhamuka namhlanje ayi. Kuningi kakhulu ubuhlungu angizwise bona nje angazi Nkosi yami. Bhuti Sipho nami yangisinda le ndaba angazi Khumalo umzelekazi ukuthi mhlawumbe ungathini ngawuthi okwami nasengikwenzile ukuthi ngimhlanganise. Ngicela mphathi hlelo ukuthi unike ithuba ngithi ukuchaza nami ukuthi izimo engazo lapho ezikwazo izona zadala ukuthi kube khona lokuhlukana ongaka kwangevuthi sexhajweni naye uyazi. Ayikho nje mina bhuti into engiyaziyo ngamshiya nentombi le la isebenza khona. Wangishiya mina kangangokuba ngahamba nesisu ngoba ngidla nje. Nginengane mina bhuti esize yakhula engayazi angakazaza yondle nhlobo. So angazi ukuthi meqhamuka namhlanje ngabe ethi uyakuba ngoba kwaleyo ngane ngeke azayikhombe ngisho ingaqhamuka la. Ilo nto ke wena mbali engenza ukuthi ngiyihluphe nami ngoba manje sesithi isikhathi ngesibona kodwa ke sengikhalela nami ukuthi amathambo engane yami mawukuthi ayisekho emhlabeni ngikwazi ukuthi ngiyibone nje yaqhitha. Iyaphila ingane ikhona. Bengicela ungilalele nje ngichaze ngoba okwenzeka nami kwenzeka ngoba ngaphezulu kwamandla ngoba isikhathi esiningi uyazi bengisematrackini ngihambe ngibuya leso sikhathi kanti lo umunye ngamthola usisi lo ngoba kahle ngangithi ngifuna ukwenza isithembu kanti usisi lo akathembekile uyiqola. Nakuthi nje angifuni ukuzwa lutho sengihlonipha wena nalaba bamakhamera kahle ngaba kangenanga kwala ngoba ngiyawa ngikutshela ukuthi leyo ngane ikhona la ingane la mangathi ngiyayithatha ngibize mhlawumbe ezuthu ngeke azayikhombe indlela esikhule ngayo angazi ngisho inapkeni ngisho ubisi angazi lutho nje la. Ingakho ke nje ngicela ukuthi ngicela unike ithuba ngixolise uma ukuthi wena usubona kanjalo ngoba ngiyazi ukuthi mhlambe phela usumuvile nawe ngempilo yakho wonke kuhlala ulinde mina ngingekho ungaze kubuye ngoba sekwenze njani manje ngoba seku 2026 ingane yami ina 20 years futhi namhlanje akaze azafake ngisho u50 rand eShoprite okusho ukuthi umuntu ona 20 years o 2006 or 7 lapho nje. Okay ke Khumalo Mbulazi from 2006 umuntu obungakaze uxhumane nosisi umuntu obungamazi ukuthi uhlala kephi nendawo njengoba simtholela eKZN wena usuke eMpumalanga. Imizamo ithi bengisebenzela khona ngale kanaye wala eKZN sathulana ngale. Imizamo ngiyenzele kakhulu ngoba ngaze ngaqala ngisho kulamanye amashows anje ngokhumbula ekhaya. Ngabona ngisizakala. Kwase kuthi umngane wami esishale nama-track. Wathi hayi khona iNyoni TV esheshisayo izinto abantu abanje isebenza lonto kuphela. Okay. So ngase ngizama ukubhalela khona ke okuthe ngesonto edlule
bangitshela ukuthi bangithusa bengitshela ukuthi bamtholile KZN endaweni ekuthiwa kaNdengezi. Okay. Ngase ngithi ke Nkosi yami Nkosana nomuntu avuka ahambe. Njengoba senifikile. Yeah, okay ke Khumalo. Ngaphambi ngoba ngicabanga lento yeNyoni TV intsha kuneminyaka yengane. Ngifuna ukuchecka kuleminye iminyaka Khumalo ziningi izinto engifisa ukuyibuza. Kuleminye iminyaka from 2006 iNyoni TV ngicawuthi intsha kakhulu. Ibuyenza imizamo wena njengomuntu olahlekelwe ithambo lakhe nomuntu angathi mhlawumbe uthanana. Bengenza kakhulu ngoba khona isikhathi la uma ngase kuthiwa ufika emakhaya esemlazi. Yeah. Mina ngidabuka eMlazi kaEle. Okay. Uma ufika ekhaya bafika bakutshela odadewethu nabafowethu ukuthi ngizamela kanani ngoba benze ngigibele empumalanga. Wazama ngezwe yeso. Yeah. Inkinga intombi yakhe yafika yangilwisa mina. Yazi yangishaya ngisho ukungishaya ngikhulelo. So nje angifuni into ehlanganisa. Imake intombi yakhe ekushaya kuphi? Ingishaya wazama bangifuna khona ngangakahlali ke la manje ngangihlala ezantsi emasayithini bangifuna baze bangithola intombi yakhe yena noma engafika intombi yakhe yafika yangilwisa ngikhulele yazi yangibeka isandla angifuni nje lutho mhlambe sisi uma ungasichazela kukhona lesigaba lethi so ukuthi kuhamba wazibona ukuthi awusafanele ukuphila naye ngaloso sikhathi mangizwa uthi ngazi ukuthi wawukhulelwa ngaloso sikhathi umntwana wakhe kuze kufike esigabeni sokuthi nawe uzidistance ubuye uze la KZN angazi noma ngizothi nanhlanje ndawonye eMpumalanga ngazi ngifisa ukuchecka ukuthi iziphi izathu ezakwenza ukuthi wena uthi no ngiyaqhela angisafuni ukuphila naye nawe futhi wangafuni ukuzihlupha ngokuthi umcheck ukuthi okay njengoba wengane sizele ikuphi ekufanele akwenze njengoba wengane mhlawumbe njengesondlo mhlawumbe njengokukhokhela ingane mhlawumbe njengokwenzayo ngifuna ukucheck esayidini lakho ke ngaphambi kokuba mhlawumbe naye ingene futhi ke yabona futhi ngaqale indaba yentombazane le abejola nayo indala ngaqale ngakhuluma ngathi abahlukani ngamnikeza ithuba wahluleka intombazane ibingishaya ngezichitho ingilwisa naye engezwa umshini ngayo ngase ngidecide ukuthi angibuyele ekhaya ngoba ngiyabona ukuthi uzolahlekelwe nawo umntwana. Okay, oweyichitho mhlawumbe ikulwisa physical ngokuthi konke nje izichitho na physical ngize ngibuyile nje abantu bese ngisizwa abantu ngale Mpumalanga. Benhlanda esihlala ndawonye ngane. Okay, ufika kwena nifike ndawonye ngoba ngiyezwe ukuthi nawe uyosebenza ngane. Sahamba ndawonye nje. Wabe sethola lo sisi ke ngale. Okuyena ofike wahlukanisa yonke into. Shuthi ngisuka la uyena ohlalisa impilo nama nawe vena ukuthi kufanele nithole imisebenzi. Kwakufanele sithole imisebenzi ngani kanti mina ngizovele ngiyithwala. Kwamhlanganela. Okay, kwase kwenzakalani ke? Sese kumhlanganele wasethola lo sisi ke manje osefikile. Wabe ngasabe nasikhathi ke. Lapho mina sengizithwele. Yena akasenasikhathi. Mawumbuza ngalo sisi. Wayengezwa umshini nje futhi. Wayengezwa umshini. Mhlawumbe ingane ikhona yona. Ikhona ingane kodwa nje angibona nokuthi uyayazi angazi noma yona iyafisa yini ukumazi. Mhlawumbe usicelele yona mangenzeki. Mhlawumbe ayiboneke. Isicelo ngiyazi ukuthi konke sifanele sikuzwe ngawo. Ngiyabona nje lento inzima ngoba manje ingane yami njengavula izikole nje izoqala phansi ke manje ingane ibe ne stress. Lungile ke angisami koyibisa. Ambundo. Yeah, sesinomfundo kunjani? Hayi siyaphila. Senivakashele la noma wakho. Mina igama lami nguMalandela. Ngihamba noBaba Khumalo. Yeah, kunjani mntana? Ungakutshela uma ngami. Ungachazela uma ngoba. Akasatshele lutho. Sondela lana mntana ngikhake ngiyajabula ukubona. Hayi sondela mntana ngeke ngenze lutho uzohaga nje phela. Hayi ngamkhawula nje kuphela. Khawula ubaba. Ngiyabonga usukhulile. Khawula nje. Uyafunda? Ngiyafunda. Mntanami kwenzeka ke iphutha mntanami la indaba umuntu ayindlela esebenza ngayo ehamba amaso ngashiya uma wakho noma ngamshiya ke ngaqondile kodwa ke ngizamile ukukufuna naye ngilifuna nobabili ngoba kwayevele ngangazi ukuthi ngimshiye ithwele uyabona
uyezwa mntanami ngicela ukuthi konke bekwenzeka kwamaphutha ngane yami ungixolele siqale impilo kabusha siye phambili ngoba bengikufisa ukuthi ngikubone mangakubonanga sengiyohamba ngophuza ijeke la kuthiwa walala khona ngiyajabula ngoba ngithema ngathi sengikuvule kakhulu mhlawumbe iminyaka yo-15 idlulile nginifuna ngase ngithola ke abaka Inyoni TV ibona ke abengifuna ngibabonga abangilekelele kakhulu kuze namhlanje njengoba sila ngibonga bona kakhulu ngoba kusuka lisukumele kakhulu udaba lami ngoba ngikhala ukuthi njengoba nabantu besifazane kazi lana ikhona nihleli kanjani idlane niphila kanjani so manje njengoba sengihlangane nani nawe futhi sengiyajabula ukuthi soqala impilo kabusha okwenzeka kwamaphutha mntanami ngicela uxolele nangimawakho ngizofuna umuntu after 20 years nangimawakho ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi ngiyazi angithembe nabe ngafisi ukuthi ingane sifake kakhulu manje ngoba njengoba ngisho ukuthi njengoba kuvula izikole nje ingane isanake esikoleni bengafisi ngempela ukuthi igxile kakhulu bekuwukuthi ibone nje masiphindele ngale kamereni ngcono base ngibonile mntanami yazi kodwa ke bengicela ukuthi ngizohamba manje ngoma wakho uyabona uma wakho ukuthi usadla amagalana usadiniwe angisho ukuthi avume manje njengoba sengifikile ngizohamba nabaka Inyoni TV ngoba leba ngisume eMpumalanga nje ngihlangene nabeThekwini bazophinda bangishiye eThekwini yazi ngizozama ukuthi ngifone ngizothatha icela inamba yakho noma wakho ngifone ukuthi sibonane kusasa ke sambe nje sixoxe siThekwini sambe na uma ukuthi uma wakho aphumeleli kube uwena uyezwa mntanami hayi buti mina lonto ngisazohamba ngoyibika ekhaya ngiboni kahle angazi kulungile mntanami hamba la kunzima hey akulula nje singavele ngisuke ngamukela umuntu okade ahamba ngcono nanokuthi mhlawumbe uqhamuka namanabukeni nezingubo aqale phansi kaAla ekade ayengiqale khona nami akukho lula ngifunda ukudlala ngawo hayi ngiyasibona isimo kusona amanabukeni nezingubo nokudla kuyona into ezoba inkinga leyo imali engayishiya manje nje ngiyangifisa lutho nje kahle kahle ukuthi bengihlonipha wena mina nalabo uhamba nalo ithimba lapho akukho engikuvumayo nje manje angifuni ukukhuluma lutho nje manje right ngithunukela amanxeba nje angazi ngempela mhlambe Khumalo mangingabuza nje angani mhlambe umbuzo wami ungabuso uyaphambana yini nohlelo lethu noma nawo noma mhlambe kuzokubuyisela emuva kule ntombazane engicabanga ukuthi ke yavela kuyiyona yaba imbangela ukuchaza ukasisi nawe futhi uyagcizelela lokho mhlambe kulo simeni salo ntombazane iphi njengamanje ekuvumeni kwakhe noma ngingasho ukuthi umndeni wakho uzokuvumela kodwa kufanele ngokubuzele nami ezinye zezinto mangabe kukhona le kufanele beshintshe khona umqondo mhlambe lo ntombazane iphi uhamba kanjani kuyona isimoni sakho nayo kuhamba kanjani ngoba kufanele nabo mabelala becabanga noma sibashiye beba abantu abazocabanga ukuthi mhlambe masiyifaka futhi sezoyifaka kwezinye zezinto noma kokunye ukukhuluma futhi angazi noma ngiyabonga uma ngumbuzo wakho umsakazi ngiyawujabulela futhi ngoba sicishe sasaqeda uhlelo ngazange sengichaze ngayo intombazane ngoba umuntu ebibalekile kumina emqondweni wami umndeni wami lo ngangushile intombazane kwathi nje emva kweminyaka emibili ehambile umbali yathi ehambile umbali intombazane sabe sesiyahlukana la ngabona khona ukuthi futhi ayingezele into eyaphambili yayizela imali ngoba yayibona ukuthi emsebenzini angisebenza khona hayi impela ngobe ngiyithola kanconywana imali ngingenamuntu futhi umndeni wami oseduze ngoba usekuhambene umbali kwasengasekho umuntu oseduze ngase ke ngibona ukuthi hayi futhi ngempela uNkulunkulu engangidalelanga yona ntombazana futhi kwaba nje ukuthi phela sabantu besilisa uyabuya ngehlo uhale umuntu wesilisa ugcina ukhulumile nomuntu wesifazane kanti usoyifaka ubishini yangilimaza impela indaba yentombazane ngoba ngalahlela umndeni wami for 20 years kumanje nje uma ngabe ngibuye njengoba ngizobuyela ekhaya njengoba manje mangisuka la ngizoyimlazi uma ngicele futhi kunina ba Inyoni TV ukuthi ningisize nimgqugquzele umbali ukuthi asheshe abone abantu bakubo nje becelile khona sobe sibuye ngizwe ukuthi ngibekaphi uma ukuthi ke ngiyahluleka ngeke ngimzonde kodwa ngobacela uba nesandla enganeni yami njengegazi lami okwenzeka ngeke ngikwazi ukushitha
kodwa ngingashintsha isimo kuya phambili. Ingane ngingazoyibheka njengoba ukuthi ayi esikoleni idinga, kodwa naye bekemdinga ukuthi abe khona empilweni yethu sikhulisa ingane, ngoba sengibuyile nje mina kulo nyaka ngoNovember ngithatha impesheni emsebenzini. Hayi impesheni yeminyaka, sengikhathele, sengihlala kakhulu eTruckini. Sengibona manje ukuthi amasente enginawo kade ngishaya ezokweni, ngabheka amasente ngathola ukuthi hayi sengakwazi ukuhlala nomndeni wami. Sinengane eyodwa. Ngicabanga ukuthi ingane eyodwa singakwazi ukuthi siyifundise. Mina kuthi ukhona umuntu engiphila naye. Okuyena ongikhulisele naye ingane yami ngale. Njoba ngisho nje ukuthi ngisazokhuluma nomndeni wami ukukhuluma indaba yayo ingane ayiyami. Mina ngi-right. Nginaye umuntu okhona nje engi-right ngayo. Ongeke ngelinye ilanga wafika nentombazane asale nentombazane ngisale aphinda ngishiye nesinye isisu. Ngi-right nje ukhulisile ingane yami si-right. Mhlawumbe ke bengingaphinde ke nibuyele bese nibuyele indaba ukuthi mhlawumbe ngokhuluma indaba yengane, kodwa mina nje cha ngiyabonga. Uyabonga. Hayi ngiyabonga. Ngiyabonga. Mhlawumbe uKhumalo sengibuza nje sesimbali. Mhlawumbe uKhumalo angithi uGumede Maqwabe phakathi kwayo. Mhlawumbe sengibuza nje phakathi kwayo. uGumede ube umuntu ngaphandle kwaleli iphutha lentombazane, mhlawumbe ngisho ngithi iphutha ngoba njoba ke wakuveza nawo uKhumalo ukuthi uma umuntu wesilisa uyawubuke ngeso bese uhala. Nami ngiyamfakazela ke kulokho Nkosi yami, into nje yadalwa kubantu besilisa futhi engingaboni ukuthi into eyoshintsha, into osho uthendana. Umbuzo wami uyayithenini ke ngifike eMpumalanga ukuze kufike esigabeni sentombazane. Esikhathini singemuva before intombazane ube umuntu kade ekuhlupha yini mhlawumbe ke ngamantombazane, noma ube umuntu futhi obe right ukuthi nje shuthi ubuka ngeso wasihala njengoba kade echaza? Hayi futhi yena ubengayini umuntu ohluphayo. Ubengayini. Ngoba phela sasingeke sisuke naye la siye le emazweni eMpumalanga. Ngihamba nomuntu okade vele ngihlupha. Ufike wangijikela khona le phambili. Okusho ukuthi ngimsuka nize nikhethe eMpumalanga ube umuntu nje othembakele. Othembakele ingakho phela ngake ngishiye ekhaya ngiyele eMpumalanga. Okusho ufike nje wangishintshela khona le. Okusho ukuthi kube nje ileli kwaba ileli aphutha lentombazane. Inkinga kwaba iphutha elidonsi 20 years. Ingakho nje ngingavumi ngixolo. Kona ke phuze lokuthi ukhona umuntu osekhona ngoba ngoba phela njengoba sikholwa nje singabantu akekho umuntu engicabanga ukuthi ithuba lesibili usuke engalidinga empilweni, ngoba njengoba kukhona amajele asuke isijezo somuntu sokuthi uma ephuma uzophuma esefundile esenesifundo esisha empilweni. Engicabanga ukuthi naye uyafana nomuntu okade esejele after lesikhathi. Angisho ukuthi ngiyamvula, kodwa mina ave ngumthando umuntu okwazi ukuzozehlisa axolise. Ngiyacabanga ukuthi ke mhlawumbe ke vele singabantu ngeke sibone ngendlela efanayo, kodwa umuntu njengoba ngitshela ekhanda lami uhlangahlangene nje angazi yabonje bengayilindele yonke lento. Bengazi ngiyazilungiselela nje manje ukuthi ngihamba naye ingane le. Bengalindele ukuthi ngaqhamuka umuntu ona 20 years ekade ngamgcina. Ayi angazi njengoba ngichaza ukuthi ngisazoya ekhaya. Futhi ufuna ngivele ngiye manje. Ngifike ngibatshele naye indaba enkulu. Ngizwe kubona abantu abadala ukuthi bathini. Mhlawumbe Khumalo ephuzwini yalibekayo usisi ngathi uveza indaba ukuthi mhlawumbe into engalungiseka indaba yomntwana, kodwa yena uthi hayi right usenayo umuntu okhona ngazi mhlawumbe ke umbulazi khona nathi ngakubeka ke ya msakazi kulokho akushoyo ngeke ngikuphike, ngisho ngiyakuphika futhi ngeke ngisho ngamanje ngithi ngiyavumela nakho ngoba into ade ngiqalisa ngithusa kona noma isikhathi esiside, ngoba nami msakazi bengingahleli kuningi engikwenzela umndeni wami ufakazi, kuningi engikwenzela abangani bami ufakazi. Uma ufika lapha ka-Eli nje kunabafana ade sidlala sikhula nabo sidlala ibhola lapha ka-Eli Mlasa, ekade bengisiza even nangeyimoto. Ngithe mangabe ngidayisa imoto yami le kade nginayo, sasebenzisa imoto sesibuya kuthiwa uke ubhulwe, sesibuya kuthiwa yabonakala eCockstad, ngoba bengithi ngifuna ukuzehlisa. Uma ukuthi sekhona ke okhona iminyaka eminingi ngeke ngize phela ungumuntu uyaphila unemizwa naye njengabonke abantu. Engingakusho nje ukuthi bengithi sekodwa ke ngihlelile mina impilo yami nabo ukuthi manje ngelokho kwenzelile ngeke ngivume ushawe into eyodwa kabili njengomuntu yaseKZN.
induku mayishayekayo uyakwazi ukuthi isikhathi noma ungayifika noma uvela usuke kuyona usuke emsindweni. So uma isho njalo ke mina ngithi hayi ngizomnika ithuba, ngiyamazi mina umuntu onjani, ngizomnika ithuba noma ningasekho ke nina manje nginikile igunya lokuthi noma ningekho ngakwazi ukukhuluma naye ngoba angizile ngimpi, angizile ukuzolwa phela nje ngize ukuthi ingane yami ngiyihlelele ngoba ngiyayazi ukuthi ngamshiya khulelo naye futhi ngimhlelele naye futhi umfowethu lo uthe wasala wabheka ingane. Ngifuna ukudlulisa amazwi okubonga kuyena ukuthi mfowethu vele kuthiwa abantu bakhavana emhlabeni, siyakhavana sabantu okwenzile uNkulunkulu ukusiza futhi akusiza. Kodwa nje nginesifiso sokuthi ingane yami bengithi nomndeni wami ngizokwazi ukuthola ngiphile nawo ngilungisa amaphutha. Hayi ukuthi amaphutha ngiwaboni, ngiyabona impela futhi 20 years mkhulu njengoba ingane na 20 isiphuma usifunda nesikole. Kodwa ke ngithi ke uNkulunkulu ngicabanga ukuthi uzongisiza. Ngisazohamba ngiye koMdungwa koKhumalo. Ngishise nami impepho yasekhaya ngicele kubona ukuthi nangu unkosikazi, nangu umuntu engiyimisele ngayo ukuthi ngimfake iring kusasa kunkosikazi ukuthi emaphutheni adlulile akusho ukuthi uphinda buye. Siyona ngawo amaphutha futhi silungisa ngawo ngoba nomlomo kuyekuthiwa isikhathi ishobelo iphungela kodwa isikhathi futhi uyona uyadala. So ngicabanga ukuthi ukuhlala phansi kuzosinika ithuba. Eyamahla amakhaba Khumalo angazi kodwa ke ukuthi ngamukhumalo watshala enhlabathini enjani ngabe lokho kuzobuye kucaca ukuthi ngabe ivundile noma ngabe ugwadulini sisangana mayazwana namazwa Khumalo okugcolisana. Njengoba ngichazelile nje bude ngathi ngiyezwa kodwa ngisazwe ekhaya ayikho into engizoyikhuluma kahle kahle njengoba ningithole nje vele nginganilindele ayikho into engimisele ngokuyikhuluma. Ngisendleleni vele manje. Bengizocela into eyodwa ke umsakazi ngoba ngiyazi ukuthi iRoma yeqedwanga ngosuku olulodwa yakhiwe iminyaka nathi lokhu siqhela namhlanje njengoba namhlanje ngithola ithuba lokuthi ngize ngikwazi ukubathola la bekhona. Vele nama ngikulindele ukuthi manje kuvunywe yonke into ezif bebelindile ukuthi ngizongena kumnyaka. Bengicela into eyodwa nje ukuthi ke banginikeze inamba yocingo la ngizofaka khona imali ukuthi ingane ikwazi ukuthi ngomgqibelo ngoba bayafunda baqalile manje ke ubhizi eqala ubabhizi esikoleni eseko letadala ukuthiwa usonto lodwa loqala wekole akwenziwa lutho ekoleni uthisha badidizela nje nabafundi. So uqaliwe ekoleni ngoba nginomngane nami othisha athi ngitshela nje ukuthi lapha eMen's High School baqale before full ikolo umatric kwakhona yasetshenzwa. So bengizocela ukuthi ngamphazamisi ukuthi ke mase buyile noma mhlambe ke esebuye kubazali bakhe mina ngivula izandla yonke into ngibafakele ke ngifakele ingane imali ezokwazi ukubasiza bona babili ngoba ngixabene naye noma kuthiwa ke uyashada kusasa ngizwa kuthiwa lo mlisi uyamthatha kodwa ingane ifine ngihlale naye mene inkinga ngeke ngamsiza ngoba nakhona lapho nabhuti ukuthi phela ngizocela uxola ngithi nakhona lapho umuntu uyabwa kahle le ndoda isihlale nayo 20 years ingekho ukube yeyimisela ukuthi imenze unkosikazi ngabe mfanje sivelile koGumede. Kodwa ngathi usekukhulumeka kakhulu bandla Nkosi yami njengoba bengishilo ngathi ngisazoqala ngidiscuss nomndeni wami. Okusho ukuthi ngicabanga ukuthi Khumalo ukumnikeza lethuba licelayo lokuthi ayokhuluma nomndeni. Okusho ukuthi yena akukhanga kusho futhi ngicabanga ukuthi akukho aphikisana nakho ngaphambi kokuba aqale efinyelele emndenini wakhe. Kodwa nje yena kahle kahle akukho mina la ngizwa ephikisa khona ukuthi nje kufanele iyoqala emndenini wakhe ke shuthi ke alibike kudaba kodwa ngokwakhe angizwi ukukhuluma ephikisa ngoba mhlawumbe besikhuluma semiphandle noma kwala sesikhona lesikhathi esesikhulumile ngaba sifika ngakuzo. Mhlawumbe ngingacela ukukubuza sesumbali ukuthi ubhudi lo ngoba kunento engaba nomngozi ekufanele sicacise Khumalo futhi singakuhlobonga ukuthi mhlawumbe kufanele siyithathe sifake ngapha kufanele nje iqonde siphumela sicaciselekile. Ubhudi uyazi ukuthi ingane akuyona yakhe. Uyazi ngingamtshela. Hayi mina nje bese ngithukile bengifisa ukuzwa lapho ngoba izinto ezigcina zenzeka esikhathini samanje
yenzeka Khumalo angazi uma ngibuza kahle impela futhi leyo nto uyibuza into right nanokuthi enye nami ngifuna uyicacisa ezinye izinto siyazenza ngosiko lesizulu lakwaZulu singeve ngoba sinakho konke ephaketheni kodwa ukukhulisa ingane yomuntu ophilayo igcina ukusuka after 20 years avele uma ngabe umfowethu ekhala ngokuthi unendleko ayafuna ukuyiclaim ngizomlalela ngimlindile ngizobeka indlebe sixoxisane naye futhi ngoba ngixabene naye futhi awunankinga nazo anginankinga zokusho umethi mfowethu ngicela ungikhokhele imali engaka lengane ngikhulisile impilo yomuntu ipriceless lokho bekusho kube ukuthi nje naye ageze ukuthi kade yenzele ingane futhi labantu kungempela wathola abantu abaphilayo ubaba lengane uyaphila lokho akushoyo kuzoba reasonable masihlala phansi sixoxa naye sibonisana bese ukuthi methi ke ingane ngikhulisile ingane nje uyifunda ingane nje uyiqoka nje ubili anginayo inkinga lokho ngisebenzile ematruckini iminyaka mhlawumbe ngithi ngina 33 years ngisebenza etruckini so nje angisabulutho imndeni wami nje bengudinga ukuthi ngibe seduze nami useduze nami sibonisane ukuthi kuzomiswa kanjani kodwa ke nje anginankinga uma ngabe khona khala ngakho akucelayo angisho ukuthi ngizobaxabanisa kodwa mina ngizolungisa isimo kulo 20 years Khumalo ingane yakho yokuqala le ikhona enye iphinde yalivela mhlawumbe bilama le hayi ingane yokuqala ayikho nje angaze ngibe nayo ingane awuphindanga wena angaze ngibe nje ngiphindanga aba nengane endleleni zakho uyaqinisekisa hayi indlela zami ngale nabengigada kakhulu into ezinjengalezo so nje lapha bengingokusebenza kahle isikhathi ngisemsebenzini ngihlala enkompolo la besihlala khona so nje isikhathi salokho bengingenaso ngoba benginekuphatheka kabi ukuthi umndeni wami ngazi ngawuthola nini kanjani uyezwa Magumede lo muntu ushuthi emva kwakho usale naye wazi uqoqa waba ngeke bhuti sibe nesiqiniseko kalokho la amadoda ayagilana mina njengoba ngikutshela ukuthi ngabuya nesisu njobe sezongilandela manje after 20 years mhlawumbe kusazofumbuka omunye ngale eMpumalanga naye ayomfica mhlawumbe ingane isine-30 ke yona Khumalo uyasiqinisekisa kuma camera phambi kwezwe phambi kwabantu phambi kweSouth Africa ukuthi azikho izinto ezizokuye mhlawumbe zihlukumeze umndeni wakho lo ozocela uxolo kuona ngiyaqiniseka kakhulu umsakazi ngeke ukuthi ngibhale kangaka ngibhalela iNyoni TV ukuthi egcineni kusuku uhambe izweni ngaka futhi ngihambe izweni ngaka ngoba mangisuka lapha ngisuke mhlambe insuku ezo2 ngisuke ngale ngihamba ngiphumula nami njengendoda ngikhathale ngiphumula njengoba siyahlangana namhlanje mina la eThekwini kweStreet so ngiyaqiniseka ukuthi angeke ngidlale ngamandleni ngeke ngidlale ngomsebenzi wenu ngiyohlonipha ngoba ngivamisile ukubona ngiyawazi ingakho nje ngazi ngathi iwona abantu abazokwazi ukungisiza njengoba namhlanje senzile ngiqiniseka ngokuphelele enhlizweni yami ngijuleni ukuthi akekho nje umuntu osifazane engake wakhulelwa ngaphandle kwakhe umbali Gumede siqiniseke nginisiphaso leso lo daba ngiyaqala ukusebenza udaba nje angazi ngingathini sesimbali kodwa ke Magumede qobe phakathi yakishoyo uKhumalo kuyezwakala uxolo lengane mhlawumbe njengokuthi uzoyikhaya mhlawumbe ukhona umthembisa kona nathi ukuze masamba la mhlawumbe sambe naye mhlawumbe ethi mebuyele emsebenzini eMpumalanga engabuyeli ephazamisekile mhlawumbe nasekhaya mhlawumbe ngibona futhi njengoba ngisho nje ukuthi kwakubani la ngaphakathi ngoba ngihlonipha nini so akukho engizokusho mina manje ngisazoya ekhaya ngixoxisana nabantu abadala akukho engifisa ukusho nje ngisashaqekile nami ngisashaqekile ngiyabo nje angazi nkosiyami ukukhululeka mhlawumbe ke ngoba sesifuna ukugoqa nawe usala ukhululeke mhlawumbe uzama ukuya nangasekhaya ngoba athi sifike umuntu osonendlela usisi uzoqhubeka kuxhumane mhlawumbe nami mina ngibusele ukukhumana noma mhlawumbe seningaka ikona lokho bekithi ngiyacela ukuthi ucele kubo wena ungazisa yonke into mina ngizobe sengixhumana nawe okwamanje ngoba ngisayokhuluma nomndeni wami okay hayi angihoxise eminye imibuzo ngoba vele nawe kusakuningi nawe usafuna ukuya ekhaya Khumalo angazi mfethu amazwi akho okugcina khona ngoba ungawashiya kuyena mhlawumbe nengane ngazi mhlawumbe ngaphambi kokuba sicela indlela ya msakaza amazwi ami okugcina mina ngifuna ukwadlulisa ngaphambi ukuthi ke sigo
nami ngibuye lapho noma ngizobuyela ngilambatha ngoba kukho ukuthena okuphathekayo ngoba isifiso yami ngifisa ukuthi kuthi noma ngifikile kusuku lokuqala kodwa kube khona ngizokuphatha nami emndenini wami ngifike ngixoxe ngiyazi ukuthi ngishawa amaphutha ami engawenza eminyakeni eminingi kodwa samile ngilize iminyaka esi-20 edlulile ngifuna nje ukubonga ukuthi ke uMagumede asinikeze ithuba lokuthi sikwazi ukungena noma ngimbonile sifike ukuthi uthukile bengafuni lutho ngoba ke ngibona abantu abaningi amakhamera bayawaxosha uma baze bashaye umuntu ophethe impela yebo kuba kanjalo ngibonga lokho vele ngiyamazi-ke akekho-ke akena umuntu aggressive empilweni ngabe mhlawumbe ube aggressive kule minyaka edlule engasakwazi ukubabona ngibongela ukuthi ngibabone besaphila-ke uNkulunkulu ebagcinile lokho kuyisibusiso esikhulu esidlula ngale ingqondo so ngibonge nengane yami uyibona ikhulile futhi ifit yayibona nje ukuthi ingane iyaphila bese ngiyayigxeka nami-ke ngiyayigxeka vele ngokuthi isikhathi esingaka ngingababoni ngibafuna ngingabatholi uma ukuthi bakumsebenzi kaNkulunkulu ngithi akukho ongaveji uma ukuthi kuyicebo lakhe ngoba namhlanje nali icebo lakhe futhi liphindela futhi lenzeka ngakwazi ukubabona ngeke ngisho ngithi uSathane ngoba thina maseseyikindele sibalo uSathane kanti indlela mhlambe yokwenza ngisuke siyenze ngendlela yami mhlambe kubafuneni kwami neminyaka edlule 15 ngoba impela 15 years uphelile impela nje ngithi mangi offer entorhweni ngigibele ngihambe Kokstad pool abantu nje engakhuluma nabo ngikhuluma ukhona umndeni nje walapha eKokstad engafika la khona impela ngoba ngenzela ukufuna ngoba bangibona kuleyo ndawo ngaseGarage ungena nje eKokstad so anginahlobo eKokstad ngangene yona lento kubafuna so ke ngixolise ke ngibonge futhi lesemthamo nakuyona inyoni TV okungisukumela udaba ngibona kusho ukuthi ngoba isikhathi samhlanje ngiyahanjwa bengivele ngilale ngoba phela ngihlala ngedwa lapha ngihlala khona eNtorhweni bekosamthule manje ngiyabalisa ngoba nengane ngiyazi nomlindi bayo ukuthi intombazane noma umfana mhlawumbe uyakhumbula lezo ayikhathi zakudala odokotela babengekhothi kakhulu ekuthenini ukuthi ingane inhlobulungu enye zezinto ezisurprisile futhi ukuthi awu kanti nginengane intombazane kanti inkomo zinganga la ekhaya ngoba phela izokhula nayo ifunde bese nayo iphumayo umuzi ngelinanga uma iphuma umuzi sokekiza ngithi bayakekiza nesifazane ngesizulu kungena inkomo so ke ngijabule kakhulu futhi ngikubambele ukujabula mhlambe mase siphinda sibonana ningitshela ukuthi usilindile uMagumede ila mhlambe ukujabula kwami nokubona mhlambe sofika la sose nenyama ngisijabula ukuthi sibuyile hayi futhi nkosiyami ngishilo ngathi ngishawa isikhathi okay I know siyabonga kakhulu nje nathi siNyoni TV Magumede siyabonga ukuthi usamukela usingenise mhlawumbe makuthi khona la siphazame khona usiyosixolela kakhulu ngixolisele naye mhlawumbe ukhumana kodwa nje sidlule sikubonga kakhulu engazi ukuthi mhlawumbe nasekhaya udaba bengangalithathela phezulu belibambe njengawe njengoba libambile siyabonga nje kakhulu sibosalisela ke Sodakazi hayi kulungile Phumile ngiyashisa Phumile